I wish our youngsters could stay and remain sober. SOBA is nothing other than an acronym that stands for Stay Off the Bottle, Enjoy the Road. Remember the article, which is there for the bottle and there for the road, are a given. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-NA Mahaye no-ZE Sithole. Sizovula ekhasini le-153. Sithola inkondlo osihloko sayo sithi UNoluxolo. Ifundeka ngalolu hlobo. UNoluxolo ngu-KNN Gcumisa. Ake sifundeni-ke. Udumo lakho luyababazeka. Ufana namanzi apholile ehle entabeni. Upholile, uphuzisa bonke abawulangazelelayo. Ubapha ukujabula imizimba yethakase. Bekufumene wena mduduzi wabadumele. Lapho kukhona ukheleza komoya obandayo, lapho kugeleza igazi emaweni athambekileyo, izinyembezi zigeleza ingelezane, kubhekenwe ngeziqu zamehlo. Imilomo ikhafula okumuncu kodwa, kungazeki okumuncu kodwa, kungazeki ngubani oyakusiza. Munye kuphela ongaba umsizi, UNoluxolo, oletha injabulo kubo bonke abaxabeneyo, onhliziyo zabo ziba mtoti ngothando, oluletha ukufudumala okungunaphakade, kuletha ukuthokomala okungeke kwalethwa ilutho ngaphandle kothando, umusa noxolo. Iyaphela lapha inkondlo yethu. Balingani bami nani bafundi, sonke sesiyazi-ke manje ukuthi ukuze inkondlo siyizwe, siqonde, kufanele sicubungule, sichaze, sihlaziye umqondo osobala wayo. Ake siboneke kungani imbongi ikhethe igama elithi UNoluxolo yalisebenzisa njengesihloko. Yingoba leli gama lisuselwa egameni elithi uxolo. Uxolo umoya wokuthula nokungabambi amagqubu. Uxolo luchaza intethelelo. Okwesibili, leli gama elithi UNoluxolo lisetshenziselwe ukugqamisa isenza samuntu. Ngesiqalo nje kuphela esithi uxolo lolu selunikezwe izimpawu zomuntu ophilayo. Okwesithathu, leli gama elithi UNoluxolo lisetshenziselwe ukugqamisa isingathekiso. Imbongi ibiza uxolo ngoNoluxolo ngenhlanhla enkulu. Lokho kubili okuthinta isenza samuntu nokuthinta isingathekiso nababhali bakhulumile ngako kuleli khasi le-153. Okwesine, leli gama elithi UNoluxolo linesiqalo uno njengoba sishilo phambilini. Lesi siqalo sichaza ukuthi lona okukhulunywa ngaye unina woxolo. Amanye amazwi lapha kukhulunywa ngonina womoya wokuthula nokungabamba amagqubu. Kuphindwe kukhulunywe ngonina wentethelelo.
Ibinza lokuqala umugqa oqala, udumo lakho luyababazeka. Imbongi ikhethelela gama elithi udumo, ukugqamisa ukwaziwa kakhulu kanye nokubatshazwa. Imbongi ikhethelela gama elithi luyababazeka, ukugqamisa ukukhuza ngokumangala, ukudumisa nokutusa. Kuyacaca ukuthi uxolo lolu luyindaba egudwini, kukhulunywa ngalo yonke indawo lena. Umugqa wesibili ufana namanzi apholile ehle entabeni. Lapha imbongi isebenzise isifaniso. Ubani lona ofaniswa namanzi ehla entabeni futhi apholile? UNoluxolo. Kanjani amanzi apholile? Kungani imbongi ikhethelela gama elithi apholile? Amanzi apholile yilawo ehlisa izinga lokushisa. Imbongi ayichazanga ukuthi kungani kudingeka amanzi apholile. Sesiyacabangela ukuthi kudingeka amanzi apholile yingoba abantu banengcindezi, kunengxabano. Kodwa khumbula mfundi, khumbula mlingane, imbongi ayikushongo lokho. Umugqa wesithathu upholile, uphuzisa bonke abakulangazelelayo. Sesiyazi sonke ukuthi leli gama elithi upholile lichaza ukwehla kwezinga lokushisa. Uma ithi imbongi uphuzisa bonke abakulangazelelayo, siyazi ukuthi ngalesi sigejana samagama nje imbongi isebenzise isimo sokukhuluma esibizwa ngokuthiwa isenza samuntu, lapho uNoluxolo enikezwa izimpawu zomuntu ophilayo. Imbongi ikhethelela gama elithi abakulangazelelayo ngoba ifuna ukugqamisa ukuthi bakhona abantu abanesifiso esikhulu sokuthi babe noxolo ezimpilweni zabo. Umugqa wesine ubapha ukujabula imizimba yethakase. Imbongi ikhethelela gama elithi ukujabula, ukugqamisa ukwaneliseka okukhulu. Imbongi ikhethelela gama elithi yethakase, ukugqamisa ukuphindaphinda. Singasho kugcwale umlomo ukuthi ukuphindaphinda kufaka phakathi amagama amqondo omningi, okuyilawo magama angefani kodwa abe anencazelo efanayo. Angisho ukuthakasa kuchaza ukuzwa ubumnandi emoyeni, kuchaza ukwaneliseka kakhulu emoyeni. Ngakho-ke lamagama womabili athi ukujabula nokuthakasa achaza into eyodwa. Siyawubona lo mugqa wesine ukuthi uyinjambamente ngoba ungenalo uphawu lokuloba ekugcineni. Ake sibone ukuthi le mizimba yethakasa nje ngoba kwenze njani. Umugqa wesihlanu ufundeka ngalolu hlobo. Bekufumene wena mduduzi wabadumele. Kuyasicacela sonke ukuthi le mizimba yethakase nje ngoba ithole umduduzi onguNoluxolo. Igama elithi umduduzi lisuselwe egameni elithi ukududuza. Angithi ukududuza ukumisa isibindi. Lo muntu omiswa isibindi yilowo owehlelwe yishwa. Siyazi ukududuza ukudambisa ubuhlungu benhliziyo. Ngonjani umuntu odumele? Yilowo ongajabulile, yilowo ongathakasile,
yilowo owehlelwe yishwa, yilowo onobuhlungu benhliziyo. Siyabona futhi imbongi ibiza uxolo ngomduduzi, okuchaza ukuthi imbongi iyangathekisa. Okwesibili, imbongi ibiza uxolo ngomduduzi ngoba uxolo lunikezwe izimpawu zomuntu ophilayo. Ngakho-ke imbongi igqamisa isenza samuntu ngoba uxolo lolu luzokwazi phela ukuthi ludambise ubuhlungu benhliziyo, futhi luzokwazi phela ukuthi limise isibindi lowo owehlelwe yishwa. Ukufinqa ibinza lokuqala singathi UNoluxolo uyabatshazwa ndawo zonke. Abantu bayamdumisa, bayamtusa ngoba enezenzo eziletha umphumela omuhle. Isenzo sokuqala esokwehlisa izinga lokushisa. Yingakho nje imbongi isebenzisa isifaniso esithi uNoluxolo ufana namanzi apholile. Esesibili, ukuvakashela bonke labo abamdingayo uNoluxolo, abanesifiso esikhulu sokuthi babe naye ezimpilweni zabo. Esesithathu, ukwanelisa okukhulu okungukujabula, ukwesasa nokwenama kwemizimba yalabo abamukele uNoluxolo. Esesithathu, ukududuza labo abangemnandi emoyeni wabo, ukududuza labo abehlelwe yishwa, ukududuza labo abanobuhlungu obuthile ezinhliziyweni zabo. Ibinza lesibili, umugqa wesithupha ufundeka ngalolu hlobo lapho kukhona ukuheleza komoya obandayo ngenhlanhla enkulu. Imbongi ikhethelela gama elithi ukuheleza, yaphinde yalichaza ngokuthi ukuheleza kugqamisa kuchaze umoya obandayo, ngoba masilibheka leli gama lisho ukuphephetha komoya opholile. La imbongi lo moya opholile ithi ngobandayo. Umugqa wesikhombisa ufundeka ngalolu hlobo lapho kugeleza igazi emaweni athambekileyo. Igama elithi ukugeleza likhethwe ukuchaza ukugijima njengamanzi kwegazi, ukugobhoza nokuphophoza kwegazi. Lokho kugqamisa isimo esingesihle. Kanjani amawa athambekileyo? Yilapho kwehlela khona. Kule migqa yomibili imbongi isebenzise ukuxhumana siqalo ngokuphindaphinda igama lonke elithi lapho, ukugqamisa nokugcizelela ukuthi uxolo lukhona lapho kunokuthula khona. Uxolo luphinde lube khona lapho kunokuthuthuva, nokukhala, nokugedla kwamazinyo, lapho kunokuchitheka khona kwegazi okuyingxabano. Umugqa wesishiyagalombili ufundeka ngalolu hlobo. Izinyembezi zigeleza ingelezane. Imbongi ikhethelela gama elithi ingelezane, uchaza into egelezayo njengamanzi. Uma ngabe izinyembezi zabantu zigeleza njengamanzi, kuchaza ukuthi kusuke sinamathambo la kunesililo sikanandi. Umugqa wesishiyagalolunye ufundeka ngalolu hlobo, kubhekenwe ngeziqu zamehlo. Lo mugqa uyisimo sokukhuluma.
esichaza ukuthi abantu baqolozelene, babukana kabi, kuxatshenwe. Umugqa weshumi, imilomo ikhafula okumuncu kodwa. Imbongi ikhethe lamagama amane atholakala kulomugqa ukugqamisa nokugcizelela ukuthi amagama aphuma emlonyeni yalaba bantu abaxabene ayinhlamba. Umugqa weshumi nanye ufundeka ngalolu hlobo: kungazeki okumuncu kodwa. Igama elikhethiwe elithi kungazeki lichaza ukukhungatheka. Siyazi sonke ukukhungatheka ukuphelelwa ngamazwi, ukukhohlwa yisu ongalenza, ukushaqeka nokumangala. Ngabe imangazwa yini imbongi? Imangazwa amagama ayinhlamba. Yingakho kukhethelelwa gama elithi okumuncu negama elithi kodwa. Lapha sibona ukuxhumana maphakathi ngokusetshenziswa kwegama elithi okumuncu. Siphinde sibone ukuxhumana sigcino ngokusetshenziswa kwegama elithi kodwa. Umugqa weshumi nambili ufundeka ngalolu hlobo: kungazeki, ngubani oyakusiza. Imbongi ikhethelela gama elithi kungazeki ukuchaza ukukhungatheka nokuveza umqondo noma isithombe esithi abantu abazi ukuthi ngubani ozokuba ngumelekeleli wabo. Mlingano wami nawe mfundi, kungakuhle uhlale phansi-ke manje ufinqa umqondo osobala waleli binza. Ibinza lesithathu, umugqa weshumi nantathu ufundeka ngalolu hlobo: munye kuphela ongaba umsizi, UNoluxolo. Imbongi ikhethelela gama elithi kuphela ukuchaza ukuthi akekho omunye ngaphandle kukaNoluxolo ongenza umsebenzi wokwelekelela, wokuletha ukuthula nokuqeda ukubhekana ngeziqu zamehlo. Umugqa weshumi nane ufundeka ngalolu hlobo: oletha injabulo kubo bonke abaxabeneyo. Asikho isidingo sokuthi sichaze ngoba lo mugqa uyezwakala. Umugqa weshumi nanhlanu ufundeka ngalolu hlobo: onhliziyo zabo ziba mtoti ngothando. Imbongi ikhethelela gama elithi ziba mtoti ukuchaza ubumnandi. Lobu bunandi ekhuluma ngabo imbongi obenhliziyo. Imbongi ikhethelela gama elithi ngothando uchaza ulangazelo oluvuthayo phakathi kwabantu abamoya munye. Umugqa weshumi nesithupha uthi oluletha ukufudumala okungunaphakade. Umugqa weshumi nanhlanu uyinjambamente, kwazise alukho uphawu lokuloba ekugcineni kwalo mugqa. Lokho kugqamisa ukuthi umqondo otholakala kulo mugqa wehlela ukapakele emgqeni olandelayo okuwumugqa weshumi nesithupha. Ake siwuboneke lo mqondo okapakela kulo mugqa olandelayo. Umqondo othi uthando noma ulangazelo oluvuthayo luletha ukufudumala. Lokho kuchaza ukuthi lolo langazelo oluvuthayo lwenza ukuthi kuphele ingxabano phakathi kwalaba bantu abamoya munye. Lokho kufudumala lokho kuyingunaphakade okuchaza ukuthi
kwenzeka isikhathi esingenasiphelo. Ukwenza kanjena sizofunda kusukela emgqeni we-17 size siye emgqeni we-19 ngoba le migqa yomithathu inenjambamente. Ake sifundeke. Kuletha ukuthokoza okungeke kwalethwa ilutho ngaphandle kothando, umusa noxolo. Ngale migqa emithathu imbongi ithi lapha kunenjabulo ngenxa yezinto ezintathu. Okokuqala, ngenxa yothando okuwulangazelo oluvuthayo. Okwesibili, ngenxa yomusa okuwumoya omuhle. Okwesithathu, ngenxa yoxolo okuwumoya wokuthula nokungabamba amagqubu. Ake sifinqe umqondo osobala waleli binza. Imbongi igqamisa imisebenzi eyenziwa uxolo phakathi kwabantu abangezwani. Umsebenzi wokuqala yilona unoluxolo, ungumelekeleli. Owesibili, unoluxolo, uletha injabulo. Owesithathu, unoluxolo, uletha ukufudumala, aqede ingxabano. Owesine, unoluxolo, uletha uthando, umusa noxolo. Imbongi iphinde igqamise ukuthi akekho omunye onamandla okwenza lo msebenzi ongaka owenziwa unoluxolo. Lawo magama atholakala emgqeni we-13 afundeka ngalolu hlobo. Munye kuphela ongaba. Imbongi iphinde isebenzise futhi amanye amagama agqamisa ukuthi uxolo noma unoluxolo kuphela owenza lemisebenzi eminingi kangaka. Akekho omunye. Lawo magama siwathola emgqeni we-17 afundeka ngalolu hlobo okungeke. Siphinde sithole amagama emgqeni we-18 athi kwalethwa ilutho ngaphandle. Gama esiqeda ukukhuluma ngawo atholakala emgqeni we-13 nomugqa we-17 nomugqa we-19 asho into eyodwa ukuthi uxolo lodwa olunamandla okwenza yonke lemisebenzi esibaliwe. Uma sifuna futhi ukuthi sigoqe lemisebenzi yonke, singathatha umbono obekwe ngababhali othi uxolo luletha ukuthula. Balingani bami nani bafundi, niyathandwa.